Njengoba ukuqhelelana, ukufaka kwezimfonyo kanye nokuhlanjwa kwezandla kuseyiyona ndlela engcono yokulwa ne-coronavirus, uMnyango wezempilo uthi usubona ukuthi izakhamuzi seziyakhathala ukulandela lemigomo ngesikhathi lapho senyuka kakhulu isibalo sabantu abahaqwa igciwane. Okwamanje alikabikho ikhambi lokwelapha leli gciwane. Uhulumeni uthi wenza konke okusemandleni ukungenelela, kodwa uxwayisa ngokuthi lokhu angeke kwanele ukulwa naleli gciwane. UMnyango uthi kulindele ukuthi sande isibalo sabantu abathelelekayo kulezi nyanga ezizayo okunguntulikazi kanye noNcwaba. Izifundazwe okhona kuzo iGauteng, Western Cape, Eastern Cape kanye neKwaZulu-Natal izo ezizothinteka kakhulu ngenxa yokuthi zingumgogodla womnotho wezwe. UMnyango uthi iGauteng izoqala ibe nesibalo esiphezulu sabantu abanegciwane icorona ngenxa yokusuka kwabantu beya kwenye indawo khona kulesifundazwe, isibalo esiphezulu emkhandluni womasipala kanye nesibalo esiphezulu samabandla. Lesifundazwe silele isibili ngesibalo esiphezulu sabantu abathelelekile njengoba bewu-26,895 silandela isifundazwe iWestern Cape esinesibalo esingu-60,445. UMnyango wezempilo uthi usuxhumene nowengameli ezempilo eGauteng uDokotela uBandile Masuku kuba andise isibalo sezisebenzi ukubhekana nesibalo esiphezulu sabathelelekayo nge-coronavirus. Ukubhekana nokwenyuka kwesibalo sabantu abane-COVID-19 ngoNtulikazi nangoNcwaba, uMnyango uyaqhubeka nomsebenzi nogxile kakhulu ekulandelelweni kwabantu abake baxhumana nasebethole ukuthi banalesifo. UMnyango uyaqhubeka nokuthenga imishini elekelela ukuphefumula.